Kade singabelaphi. Siyabonga masuhlaba sulawula ngokuphumelela kwenu. Mkhulu Nxushe lokhulumayo, ngibuya ePaul Petersburg kwagaya umuthi. Akukuningi bafowethu engizokusho, ngizodluliswa nje amazwi amancane. Siyabingelela kakhulu kubaba uMsholozi Nxamalala, siyabonga besingeke sibe lutho ngaphandle kwakho. Bafowethu, into ebalulekile ukuthi la endlini namhlanje, hey Nkosi yami, sinoSamson wethu. Masinga.